Vula. Vula. Malume, wasa malume. Yema uvula isitapha nangu. Malume wami. Uya lo usabuyile emsebenzini uhlase ngiqashela. Yaphi. Ngena sikuhlala phansi singahlala. Waza mama ngicela Ngiqashela. ngena nguye. Robanga mama. Uyamroba wena umama ufika wamkhokhela wazenza umuntu onice. From last day wamnika emalini wamnika u6000 ukhokhela u3 months. Njengamanje why you not paying that amount? Inkinga namtshela lo mama ukuthi uyazi le indaba le lo phakathi emthakathi lo. Phakela umthakathi hayi phakela umthakathi. Okay, I'm not here for phakela umthakathi. As I told you, I'm here from Mzansi reality story. Okay, phakela umthakathi wenzeni ke? Manje angisebenze kahle manje namtshela ugogo ukuthi manje ngizokuzamela imali yakho ngizokunika because manje angisebenze kahle. Nini? Okay, wethu usebenza? Mina ngiyagunda nje. Unesalon? Ngisesalon eTown. Mzansi reality story. Igama lami ke umthokozisi ujitshila majongosi untaba ikhonjwa zikhonja abagangile enhloni emhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi. Ngaphambi ukuthi ngiqale lolu daba lanamhlanje engingakufisa ukuthi wena mbukeli wami ekhaya ukwenze kunenkinto phela ngezansi ngicela nje uyipresse usubscribe ukuze ube umbukeli walo mbukiso ophuma zonke izinsuku iviki neviki. Namhlanje sikudade wethu osibhalelile ngodaba lakhe wathi cha ngeke sikhinde sincane komose ngisize mfowethu isimo sami simbi la angisahleli kahle. Dade wethu ngicela ubingelela ababukeli mase uyangitshela ukuthi njengoba ungibizile ungibizele yini. Sanibonani malaleli. Babukeli. Sanibona babukeli. Sibingelela nakune nabo futhi basemzansi. Igama lami ngiwuNtomzodwa wakwaRhadebe. Into engingicelele ukuthi ningisize kuyona nginenkinga la ekhaya. La ekhaya kwaRhadebe la ekhaya yebo baba kwaRhadebe la ekhaya. La ekhaya ngihlala ngedwa ngumama wayekhulisele izingane zami ngiyumother of one. So kwasekuba nomfana wami owathi mawukuthi bamba amantoho wasengakhela amaroom ethi ma hlukana nokuyosebenza emandiyeni so usikhulisele nabantu bethu. Manje ngcono uthathe lama room uwenze umqasho ukwazi ukuthi uthole imali njalo ngenyanga ngoba vele uyabona ukuthi vele sengiphethwe na amathambo. Sengibuye ngithi mawukuthi ngenza ama washing ngibuye senginalo mapheni. So ngase ngiyathatha abantu ukuthi okay nanka ama room usebenzele umfana wami ama room akhona ama blocks anama bathroom iroom yinye ngiyibiza 2000. Okay. So afike ke omunye ubhuti ke ngizothi ubhuti waphela ngeke ngize ngimbize ngokuthi umfana waphela akuyena umfana wami. Afike azocela ukuqasha la ekhaya ngithi mina ayikho inkinga. Afike athi mayefika akhokhele u3 month akhokhe u6000 indlela ekhaya iwu2000 akhokhela u6000 hayi kube mnandi kube njana sihlale naye. Uyaphusha kube mnandi sihlale naye bhuti. Manje useyangixaka ke ngoba manje into eseyenza manje ngiyambuza useke nenyanga eziwu3 yangayikhokhi kule eyesini ngiyambuza kule singene kuyona manje ukuthi kanti ungikhokhela nini ndoda hayi ngizokubona mama kodwa ngibhizi ngiyambona lo ekhipha ama fridge ekhipha ama microwave abafaka ematrageni lamancane kuthiwa yini amaguruguru ubhizi lokho ekhipha kodwa ulokuthi uzongibona akabuyi emini ngisahleli ungena late uma ukuthi sekushona amalanga afika ngene endlini uthi yes uyasahlazisa uthi yes uplaka amanzi usebenzisa amanzi kodwa akabuye emini mangikhona. Ngoku iyangidida lento ukuthi kufanele ngizenze njani ingakho ngicela emzansi ukuthi ayike ingilekelele ngoba manje ngiyabona ukuthi kusho ukuthi akayimisele futhi uyazi ukuthi ngoba vele ngeke ngize ngimenze lutho ngoba ngiyagula nomntana wami akekho la ule Cape Town emsebenzini la ekhona manje akwazi ukuthi angasuka le azolwa impiya la. Ngiyaliza udaba lakho ma njengamanje ufisa ukuthi thina senze njani njengoba ngifikile ngiyakuzwa ngiyaluza impela ngiyaluza ukuthi awuphathekile kahle futhi mawubala phela manje ukuthi inyanga lezi 6000 plus nale akayikhokhela futhi le mali ayikoletayo lo muntu u8000
nanku uvula namageza. Ebusuku akawavule mina. Oh, okay. Ugaja mangivala iminyango awavule. Umuntu wenze njani unekhadi ukhokhela yena ikhadi likagesi nani? Angithi umfana wafaka lezi zinto lezi mfana wami lezi ezifakwa la ukuthi ugesi wakho uzithengela wena yini lezi wafaka kona lokhu la. Manje uyazi yena ukuthi uma ukuthi angithi baqale benza lento yokuthi kufanele kube ukuthi irent mayiza kumina hayi kuzokhokha bathe bejika baqale bathi bazokhokha bona ithema bejika mama sebeyayijika lena bathi hayi sizoyiletha imali yonke kanti benzela kona ukuthi bangisele. Uyazi ukuthi mayiletha u2000 uzoletha la kuboza kwabo bafike bazosebenzisa zonke lezi zinto amanzi lana ngoba yazi uhlala nabantu futhi yena uphinda faka avakashele abangani bakhe late bona bangakubo lo mfana engamazi yena nowafika wazoqasha la ekhaya ufika landeli laba bangakubo kuzophekwa lana ebusuku kuleliwe bapheke lana bavuke ekseni bahamba. Ngiyibona lento eyishoyo la nathi sizinsizwa sike siyenze lo nto uthi usuka eThekwini noma usuke njalo emakhaya uze eThekwini kube khona umuntu onendlu ukuthi hayi ngizolala kusiba lento akayenza uzothola itoho and then ke mase uthola itoho uyifonele yakhe ilento akayenza engangitshelanga uqala la ekhaya yebo engangitshelanga elanda umuntu emakhaya emlethe la engangitshelanga kodwa kubhlungu ngiyakuzwa ma sesilentuzake manje ngiyafisa ukuthi ngiyazi masizinsizwa siyazama siphande uma stand bayakhala bakwethu niyamuzwa umama uyakhala ukuthi sigcina sesilanda abantu sizobambambisa lana sithi hayi omunye uzolala phansi omunye lala ezansi kwenyawo bayagqilazeka kakhulu ngoba nabo basuke bebheka iprofit kunamanzi ugesi into emkhalisayo kakhulu. Yebo umfana uyatohoza uma umbuka ngoba phela ngikwenza ukuthi uhlala nabantu egcekeni kanti usuhleli nezigebengu kuyavuka ekseni lokho kuhamba ngangikutshela ngithi ngiyangiza kwaqala kufika ngathi kudayisa amakhekhe la ngithi ngiyabona kusekho emakhekheni kezwe kuthiwa kusemajardini le ko-Westville uthi uyakubona ngalila nguthi uyakubona kuhleli kuthi hayi ngi-off ntambama uthi uyabuya. Ngiyadideka le nto lisho ukuthi nesibindi phela mawuthi eyidayisa amakhekhe iphinde ikhiphe imali engaka abantu phela bangaphandle umuntu wakhona lana abantu engazi ukuthi bakwazi ukuphanta bekwazi ukubeka imali engaka bekwazi ukukhokha imali engaka kusuka umuntu njengoba uthi umuntu okufika mhlambe angazi ngibeka umuntu wakufika kodwa wathi afika kumina wafika ngikhokhela inyanga ezintathu ma ngicela ukuhlala lana wafike umuntu edayisa amakhekhe hayi lokho evuka ekuseni ahamba ayodayisa lamakhekhe angazi phela mina ngisuke ngingazi lutho ngihlele endlini angithi okay okay Mzansi udaba siyaluzwa lana noma ngingakaqondi ngiyamuzwa uma kancane angiqondi ukuthi umuntu ukufika la ekhaya ke la eKZN mhlawumbe wangaphandle angazi kodwa into engiyibukayo uyochaza uma uthi umuntu okufika so asazi ke soke sithole nanebhizinisi ngoba iziningi izinto ezenziwa abantu bokufika ukuthi bafika nama drugs umama akazi mhlawumbe siyozengenelwe yigebengu ekhaya ngithuswa nayimali akwazi ukuyikhokha ebedayisa amakhekhe bebesebenza angisho ukuthi ngeyi umsebenzi bakwethu ningizwe kahle angeyi umsebenzi but sesifanele sikubheke lokho ngoba siyazi ukuthi kuningi ungalunga njengamanje kwabantu befika nezinto ezingalungile la eSouth Africa but ke esingakwenza mawami ngizocela sizomlinda nje ukuthi ufike ebusuku sizomlinda ezezefike nje imoto soyisusa sibeke ngale sihlale nje ezabantu kodwa mayisengena eroomini ke sisuka nama unhlale bathatha ukhona la so ngizongena naye phakathi sikwazi ukukhuluma naye angicabangi ukuthi uzosilisa sikwazi ukuhlala naye phansi siluze udaba ukuthi imali uzoyikhokha nini kanjani ngiyabonga ngishaya uvalo umhla ka30 njengoba ehambisa lezi zinto okungenzeka ukuthi uyihambisiswa useyabalenga njengoba sebona indaba umhla ka30 seyabalenga uyazi ukuthi
Hayi sengiyakuzwa. Hayi indaba icacile. Le ndoda iyabaleka sengiyayibona. Ayifuni ukhokha le mali kamama ngenxa ukuthi izwile ukuthi kuyaqoqwa la eSouth Africa. Umuntu ubuyela ngakubo. Useyaqala udayisa izimpahla. Ekufanele sikwenze thina ukuthi ehambe esekhokhe imali kamama. Asinankinga ngokuthi uyahamba. Kodwa kubalekile imali kamama akayibhadale. Uzoyikhokha. Sikhinde sincane. Ngiyethemba ema wami. Ngiyabonga ndoda. Sizongena ngaphakathi endlini sihlale silinde. Ayisho impela kuthi ufike ebusuku solala ngosofa namhlanje. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Thank you. Mzansi. Reality. Ungaweka kubambe umuntu omdala. Ubambe ndodana. Imako nama-blocks lawa uthengela khona. Nako kusafanele ngiqhubeke ngakho ezinye izindlu lana kwasho ukuthi indawo ikhona-ke lana ndodana. Oh, yiwe lo unqozo. Qoqo. Ubani? Qoqo. Ubani? Sondela. Ubani? Sondela nomzana. Vula phela. Ukuvela ukhipha amehlo. Vula. Malume, waza malume. Uvula isicapha nangu. Malume wami. Uya lo usabuyile emsebenzini uhlase ngiqashele. Yaphila. Ngena sikuhlala phansi singahlala. Waza mama ngicela Ngqashela. ngena uye. Uyaphila? Yaphila. Uyaphila? Uyaphila nje. Uyaphila? Ya Okay, ngiyaphila. sikuhlala phansi. Okay, mama. Uya lo. Singamisa isikhathi eside. Uma uyamazi. Ya ngiyamani. Ubani lo? Master ndo. Mastend wa? Yeah. Why you running away for him? No, I'm not running You away. running away but Imali yawo. No, ngiyakutshela ukuthi mina ngivulosha. Inyanga ezintathu zonke yesine lena kodwa imali yamayilethi. Buka kumanje usenalo ngisho ifridge. Uyazikhipha izinto uyazilayisha Okay. uyazihambisa. okay, Dad. Okay, I'm not fighting with you, okay? It's Yeah. me to prove. Okay? Mfethu, ngicela ungilethuzela yena ukuze ikazi ungilalela ngizokufaka amala phela into efana nale yama ngiyezwa. Uyangithola? Uyasiza izolo. Kancane uzosizwa ke namhlanje uzosizwa ngoba zimbi insuku zanamhlanje mfake igadi. Ugesi akawubridgile nje. Angazi wandodana ngoba phela uhlezi yena ehamba abuye Okay. na namhlanje inhlanhla. Oh, usupakishile vele already upakishile. No, this one Yes. is Oh, adrop wakho lo. lo. Okay, lalela ke ndoda. Mfethu, ngizoma kanje. Igadi lapho njengoba lilapho nawe lifuna ukukhuluma nawe. Yeah. Asizile kuzola nawe. Mhm. You not came to fight with you. Yeah, okay. You understand me? Yeah, I understand. Okay. Mina igama lami ngumthokozisi usikhindi esincane from Mzansi Reality. Yeah, boss. So ngilungisa isizwe. You understand? Yeah, I understand. I'm fixing the country. You understand? Yeah, I understand. But angisho ukuthi ubani akahamba ubani akasala. Ngilungisa abantu abarobha abantu. When urobha lo mama lo uyakwazi lokho ukuthi you not paying rent. Uyakwazi lokho ngithi? No, angilobanga mama lo. Uyamrobha wena umama ufika Okay. wamkhokhela wazenza umuntu nice. From last day wamnika emalini wamnika u6000 ukhokhela Yeah. u3 months. Njengamanje why you not paying that amount? Inkinga namtshela lo mama ukuthi uyazi le indaba le lo phakathi emthakathi lo. Phakela umthakathi hayi phakela umthakathi. Yeah, phakathi Okay, umthakathi. I'm not here for phakela umthakathi. As I told you, I'm here from Mzansi Reality Story. Okay, phakela umthakathi wenzeni ke? Manje angisebenze kahle manje namtshela ugogo ukuthi manje ngizokuzamela imali yakho ngizokunika because manje angisebenze kahle. Nini? Okay, wethu usebenza Mina ngiyagunda nje. unesalon. Ngisesalon eTown. Oh. So manje yini inkinga ukuthi wenze imali? Manje imali angithole manje because sometimes ngiyahamba sometimes angihambi because uyazi ukuthi amashow bayavala eThekwini so mina nami ngiyasaba ukuthi ngizovula kanjani ishop yami nje. So manje angisebenze kahle. Manje kufanele kulambe mina Okay. yimpo. So njengoba uhleli nje uhleli for free wena. No, mina ngiyacela gogo ukuthi anganika ama days la so manje mina Awukazi ufika approach ukafika wakucela ukuthi Lutho ndoda. why wena uthi ucela ama days njengamanje kunesimo esimbi la eSouth Africa. I'm not against indaba yokuthi you must go what I'm not there. What I'm fighting for ngilola lo mama mina. You understand? I understand. Ukuthi lo mama ethola imali yakhe. You understand? Wena njengoba uthi wena ucela ama days 30 June 30 June njengoba sepakishile. niyahamba and you bakubonile upakisha fridge. I don't know where dayisa noma Ne-microwave. in the microwave. Waphuma Wow. nawo. Tell me what's going on about this microwave.
ngihambisa kwa brother wami nje. Why uhambisa ka brother wakho? Manje ngiyasaba ukuthi manje phakela umthakathi if wafika lapha. Phakela umthakathi ngithe I'm not here for phakela umthakathi mina la. Mina la ngilungisa isizwe mina la. You understand? Yes, understand. Yeah, mfethu umama ufuna imali yakhe. Tell me ukuthi imali kaMama uzoyikhokha kanjani? Ngiyacela ugogo kulo ukuthi maybe if anganikisa ngama days laba ngiyayinqaba ama days. Ama days nje ngiyayinqaba because umama ulambile njengamanje. Buku ukuthi you have a big room like 2000 and we have a bathroom. Nansi bathroom siyayibona. So yonke into right like uhlele ngathi usekhaya. But ke njengamanje why you not paying a rent? Because abanye bayakhokha when uyamrob ukhokhela 3 months lo 3 months and then uhlale phansi ungabisayikhokha yini. Lokho kuyazi ukuthi every month ngiyakhokha kahle nje. Ayikho into yaziyo ndodana ngoba wena wafika la wangikhokhela izinyanga ezintathu. Emva kwalokho wahlala ngathi useza kahle. Kumanje lezi zinyanga ezintathu singena kwayesine manje. Abekho labo 2000 abawu4. Yiphi into oyikhokhela kahle lapha? Lokho uyazi ukuthi first time nafika lana mina nakunika imali yakho. Wafika first time wafika wanginikeza imali enyanga. Ayikho yes ubuwenza kahle. Angaphiki lo. That's why I'm saying I'm not fighting with you. Yeah. We are not fighting with you. Yeah. Sidila nendaba yokuthi la fanele ukukhokha imali kaMama. Wena unesalon wena. Yeah. And njengamanje we are not sure ukuthi you going home or not. And umama mayekubuza ukuthi uyahamba you saying you're not going home. Mina ngilana. I'm still angihambi. Mina I'm still angihambi. Ngiyithetha uhambe wena. Angihambi. Why you saying that? I don't have money to uhamba ekhaya. Uyazi ukuthi ekhaya yami ekude anginemali. So manje ngiyasaba. Okay. I'm with you now. Understand. I'm not fighting with you. Yeah, okay. You don't have money yokuya ekhaya. Yeah. Okay, awunayo futhi imali yokukhokhela ugogo. Okay. Yini le engaka mfethu because you have a business. I understand ukuthi unayo business. Why you don't sell ilentuzana esalon ubuye upick up ngoba ngizule kuthiwa ubudayisa amakhekhe and start again if kuthiwa nisaqhubeka nisahlala. Why you don't do that? To make manje uyazi ukuthi kuyaphetha outside lapha yonke into engikwenzayo ingaweze kahle manje because everything I'm doing is not going nice. So what is the plan? Choose the plan. Make a plan ke manje. Ngizozama kwama abangani bami maybe bazonisiza. Why you didn't try before? Una ingane la? Angone nje. No, I'm not talking about stepfather. You are a stepfather or you have ingane. I have ingane la. Oh, you staying here ngoba ujojosis la. I know. What do you mean if you say unengane? Yabona mfethu angidlali njoba ngila. That's why I'm asking you. Una ingane or you stepfather? Nginimfazi ningane. Unomfazi. Umfazi. Unomfazi wona la. Yeah. You know why ke ophakela umthakathi they have a problem with you all. Because nina nifika la nihlabosisi wethu as njengamanje unenkinga. Do you have a permit la usebenza khona? Hayi one But angizele lokho but ngizama ukukusiza awunayo. Yeah, ayinayo. I got a passport ne. Uyazi na. Unayo passport amaphepha kaqondile. Ama passport. Okay, angifanele vele ngabe ngikubuza lokho. Angizele lokho mina la. But I'm trying to help you ukuthi ukwazi ukhokhela umama imali. Okay, unayo amaphepha, i-passport everything ikhona. Okay. Why you don't do this ukuthi udayisa isaloni ulinde ukuthi what going on because amaphepha nawo if befika abantu bethi where's the paper uveza amaphepha are original. You understand? Yeah. Ngiyangithola. Yeah, ngiyakuthola. Why don't you date and pay the rent ukhokhile uyikweletu? Because we are a hard worker wena. Uthe wena udayisa umama uthe udayisa amakhekhe ububuya uzame unesalon njengamanje. Why you don't wait and see what's going on in South Africa and then start again if nisavumelekile ukuthi nenza ama business. This is a lady unengane yodwa imsupportile eCape Town and i1 njengoba iyodwa isupporta yena yedwa. So njengamanje unonkosikazi fanele ephansi. Yeah, I understand but akazi ukuthi ngizoyenza kanjani because manje anginemali anginalutho so but ngizozama nje ngizomnika imali yakhe ugogo. Hayi kusho ukuthi akaphumeke ngoba phela kusho ukuthi uyoloko ehlalileke. Akangiphumele. You have to tune the plan baba. Fanele ukhande plan. Njoba ngilana ufanele ukhande plan. Is either ukhuluma nomzala bakho cousin bakho to pay this money. Ya ngizozama ngiyacela nje ngiyazama nje ngizozama. Uzokhuluma noba? Uma brother wami. Shosho nje le mali uzoyithola. Yeah, ngizoyithola. Mfethu angidlali lana. Yabona njoba ngisukele la ngoba ngaze ngafika la ukuthi ngikwazi ukuthi ngilungise indaba kaMama. Angifuni ukuzokuthiwa usubaleke nemali. So ngitshela ukuthi wena imali uzoyikhokha nini kanjani? Angazi ukuthi logo maybe uzosisa kanjani ukuthi maybe uzonika ama dates bangathi ukuthi maybe ngizame. No, ama dates him engizokutshela ukuthi ama dates ugogo ngekusezwa ngakho because uyambalekela. Uyondla kodwa? Ngiyakuzwa. Uyondla? Yeah. Uyayithengela ingane ukudla?
Yeah, ngiyathengela ingane ukudla. Yeah. Yeah, and ini lento esikoleni ngiyanika imali uyabona. Waya kubo kwentombi kodwa wakhokha. Yeah, ngiyakhokha yonke into. Walobola. Ngilobolile. Walobola shosho walobola. Indoda angidlali lana. Ngilobolile. Ulobolile. Yeah. Okay. Oh, that's why urelaxe kangaka wena. Ngalana thina sibhizi silungisa indaba zokuthi kulungisa indaba yesizwe. Nina ngalana wena ubhizi ngalana ungena osisi ngenjeni. Angihleki, I'm not laughing baba. I'm not laughing. Uyangithola? Okay, into ozoyenza ke njengoba ke uchoma ukuthi ulobolile, futhi uzohlala ekhweni lakho because why don't ungahlala ekhweni lakho ngoba phela uyachoma wena ukuthi ulobolile. Why ungahlala ekhweni lakho? Lalela, yabona ke la kaZulu, ufuna ukutshela la kaZulu mawunekhwa. If you pay something to your girlfriend, father no mama wakhona, you stay there, you are allowed to stay there. Uyakwazi ukuhlala ekhona. Awukhuluma nabasebekhona ekhona lakho ke. Khuluma nabasekhona lakho ke uyohlala ekhona lakho. Because unelawu lakho ukhokhile ilobolo. Unelawu lakho ukuthi uyohlala ekhweni. Umama akasekho happy ngawe because irent awusayikhokhi. Ngala wena you pay amalobolo rate. You have a place to stay. Ufana njengendodana yakho khona. Usufana njengobhuti wakho khona. Usufana njengengane yalaba abantu laba. Bafonela kubatshela ukuthi you paid alobola. You don't have a place to stay. Abakunika ibedroom ulale nomfazi wakho lapho niqhubeke nigaye ingane ikhanda ifemi yengane. Uyangithola? Because umama udinga ukufaka omunye umuntu la. If you don't make a plan, uzofika umuntu la neveni ipaka impahla zakho zibe semnyama. Thina sikuxoshi. You understand umzansi reality? Awuzuli ukuzola nawe. But uzama ukulungisa indaba ukuthi imali kaMama ayikhokheke. But ngiya understand ukuthi what's going on in South Africa njengamanje kuthiwa godukana mhla ka-39. Ngoba ulobolile. That's why I'm saying, hamba ekhweni. Ubacela ukuthi you need a place to stay. You understand? And only the problem angisebenze kahle lana manje. Bazofika kuphakele ekhweni wena ukhokhe amalobolo wena. Ukhokhe amalobolo wena. Ukhokhile bazofika udle ekhweni. Don't have a stress ngoba unekhwa. So what I need now, yayikhotha indaba yekhwa. What I need, I'll give you kusuka manje umhla ka3 namhlanje. Yebo. Nge15 ngifuna umama engifonele ukuthi uyikhokhile imali. Ngazi ukuthi nginikise ugogo lo. Uzoyinika ugogo and then ugogo uzofonela mina. Ethi usuyikho. And please don't come with your friend la uzomsabisa. Isimo simbi once ukwenzeka umnyakazo uyazi ukuthi sila enyaweni zenu. Kuphi ekhaya? eMalawi. Wasemalawi. eMalawi. Emalawi Lilonke. Awushiyanga ngani eMalawi? Una ingane eMalawi? Cha. Awuna ingane. You start to make a baby wena la eSouth Africa. How old are you? 30. When you're trying to tell me when you start to make sex la eSouth Africa. Nizosikhulumisana ama-virgin ethu nje please guys. Yabona ke nami sengizothanda ukuyingenelela ke le. Please, okay. Njengamanje angikho endabeni zokuthi go home or not. What I need ngidinga imali kaMama. 15 June imali kaMama ikhala efonini yakhe or ufike ne-envelope imali yaMama eyithola. Umama uzokhalisa ucingo. Indodana yakhe ile eCape Town. Yiyo engibhalelile ukuthi icela ngisize ngoba isimo simbi ekhaya. Wathi ngizofica umama. Please. I trust you. I understand. I can see ukuthi namazamba namathathu angihlekisi ngawo. I can see ukuthi life is difficult. Yebo. Uzophila ngama-Friday. I need money. Mzansi. Reality isimo asihle endlini. I'm not saying ukuthi mhlambe ngithatha amaphathi yayibona indoda na iyahluleka manje ukukhokha irent. Sibona amazamba namabili amathathu. Angenzi inhlekisa ngalokho. Isimo simbi angazi futhi ngithini ukuthi ngizothini ngobafo. But ekugcineni fanele kwenze ubulungiswa umama ethola imali yakhe. Engingakusho nje nanokuthi kubafu uyachaza ukuthi unengane la eSouth Africa uyasaba ukuthi ingane izondla ubani kanjalo ziningi izitefada mntaka baba. Baningi abantu abakhuliswe izitefada njengoba I was asking you ukuthi are you a stepfather or unengane? And like uyangithuza like yo I wish nami to travel and have baby ngale ngaphandle. Ngiyafisa. Serious. So isimo sisihleke endlini bafuna amazamba nawo 3 hit izilana asingene kuzona thina silungisa isizwe soMzansi reality story. Angidlali bafowethu sambe ebusuku asithande sishiya amakhaya ethu ngoba sizama ukulungisa isizwe. Ngibhalelwe indodana yakhe njengoba isebenza lethi cha isimo sisihle ekhaya cela ngilungisele isizwe umama imali yakhe akasayitholi. So ngila ngikhona because indodana. Mama
Imali yakho mayingayifaki nje ngeyi-15 cela ungihlabe ngocingo. Hawu ngizokwenza lokho ndodana, ngibonga kakhulu ukuthatha isikhathi senu Nkosi yami. Ya, baningi abantu abasibhalelayo, nibaningi siyazi, baningi futhi abangifonelayo mina uqobo lami befuna usizo. Bakwethu nibaningi kakhulu, nibaningi South Africa inkulu, nibaningi kakhulu koLimpopo bakhona bayasidinga, kuphi naseMpumalanga siyadingeka, nase-Cape Town, Eastern Cape kade sikhona kulela viki. Siyacela futhi nibekezele, wonke umuntu sizofika ngesikhathi, yonke into siyi-check-a nge-database nje, silokhu sini-check ukuthi singakwazi ukufinyelela la nikhona. Sibonge kakhulu. Ngithe igama lami uSkhindi Sincane, esigqokwe ingane kuphela umuntu omdala kasigqoka wasigqoka, sizomxeka. Angidlali la. Thank you.